Mhlambe khona into engifisa ukuyibuza la mfowethu. Yabona ukwenziwa komculo kamaskandi sekushintshe kakhulu. Ngifisa nje ukuthola ukuthi since ungenile yini into entsha uyifundile as umculo buwazi ukuthi dala buwenziwa ngama-hard copies in terms of i-distribution. Ama-hard copies sikhuluma ngama-CD, cassette, cabanga ukuthi awaficanga nama-USB. Yini ongathi uyifundile kulesikhathi usangenile nje noma ungakahambi kakhulu nendima yakho? Kulesikhashana into engiyibonile ngizothini vele kodwa nje ngicathi izinto sezilula kakhulu manje kunakuqala. Yeah. Sezilula nje uma uthinta izinto ey'njalo ama-platform njalo ilokhuzana ufake ngoma online uqhathanisa nama-CD. Kulula kakhulu kwamanje nalokho kuqala ngoba akusekho ufuna uhambe udilive uyodiliva ama-CD kuphupha yabo. Yeah mfowethu. Lokhu nje kwa-online ku-right kakhulu ngoba yonke into yenzela la ukhona. I-income ifakela khona la ukhona. Ayikho imali oyiwestayo utraveling la ulokuncane uhambisela abantu umsebenzi. Okay mfowethu ngiyezwa kakhulu. Yazi into engenza ngibuze lo mbuzo ukuthi kunama-distribution companies for ama-independent artists. Uma sikhuluma lawo ma-companies anjengo-DistroKid, Edito, Tunko, o-CD Baby into kanjalo. Specifically nje ikakhulukazi uma sokhuluma ngo-DistroKid uney'nkinga kakhulu. Khona nje i-artist elikakhala sekuthiwa ingoma kaDlubheka kuthiwa iphumile online. Umthandeni kuyamehlela lonkinga. And into engichazile ngaMthandeni waze wayivuma lento wathi hayi useqala ukusarenda because of umsebenzi bafowethu lo mculo ibhizinisi. Ngiyaka-encourage ukuthi ngelinye ilanga uma usukhulile kulungile ungaqinisela kwamanje mhlawumbe zikushayela lezo nkinga kodwa uma usubona umsebenzi ukhulile ayisarenda bafana bakithi sishone kiyo la amakhampani amakhulu anjengo-Universal Sony Music namanye yabo. Khona kunjalo cha kithi ngiyazi impela. Yeah mfowethu. Mana-ke ngifisa nje ukuthola ukuthi umuntu nje ongathi wena ube i-role model yakho khona engizwayo uma ngabe ngizwa iphimbo lakho ubani umuntu ongathi uyi-role model yakho nje ubukele kuyena emculweni kamaskandi ngawa umuntu mhlawumbe previous or before kulabaculi abadala noma wamanje noma wabafica usekhona? Ngizothanda ukuxoxa indaba ngakela ngithanda ukuba ixoxanyana. Lungile. Yabo uqala kwami ukuhlakanipha nokuvula amehlo nokampela ngiyakwazi ukubamba ingoma isuka la iqala khona ize ifike ekupheleni ukwazi ukuthi uqala wami uyiqoma ukuthi ngiyakwazi ukujika la ingoma mayijika la. Ngiqale nje ngolufundane ngobhuti laphana uMpomhlongo umdumazi washikushe. Ngiqale nje ngayo nje ube iqhala nje ngikholela kilo kakhulu. Kwaya ngokuqhuba kwekhathi nangokukhula ngakaludumashe futhi kwaphinde futhi kwangathi futhi ngiyambana naye kakhulu. Okuyena nje into lengisibethe ngomkhoze nje kakhulu ngaphambi kokungena endimeni. Yeah mfowethu. Ngaphambi kokuba nje ngingene endimeni. Yeah. Ngathi nje mhlambe yibona abantu abangigqugquzele kakhulu noma-ke ngoba sengikhona-ke endimeni sengikwazi ukubhala ingoma ukuthi hayi ngiyimise kanje. Ngizo so ngathi futhi mhlawumbe manje ukunika kwakathize futhi ngibadalule emkhaya. Okay, akulungile mfowethu angaqhathi. Yeah mfowethu. Mhlambe yini nje ongafisa ukuyidlulisa kubantu ngomsebenzi lo usekhona okhona online ubancinci ukuthi behambe bodlala?